ufuna ukuyithoba siyathanda ukubingelela baba umfundisi la ekhaya egameni elihle lomfelo uJesu Kristu waseNazaretha. Haleluya. Sibingelela omama, sibingelela obaba, bese sibingelela abantu abasha bonke egameni lomfelo uJesu Kristu. Haleluya. Ngegama ngintokozo wakwaSibisi ngihambe ngeta ngihamba nabafowethu uSakhiwe wakwaSibisi ongilamayo ebese uzina sibona belusi wakwaSibisi. Haleluya. Haleluya bazalwane. Engathi ngikwadile nje ukubingelela soduze kwakho ukuze kwenze njani makhi washinga makhi kwenze njani azama ngokuningi bazalwane kodwa ngokusizwa bonke lesicela ukuthi sizohlabelela njengomakhelwane nje ungabi serious kakhulu akekho ozominister komunye kodwa sizokhonza inkosi sonke. Haleluya. Haleluya. Umtshele nje makhelwane ubhadalanga thithi. Umtshele makhelwane unga-expect special treatment. Haleluya. Ngiyacela nje sisuke sonke we in the presence of the Lord. Haleluya. Sithumise kanye kanye bazalwane kunzima ukuba phambili uma bazalwane behlile. Haleluya. Haleluya. Sisuke sonke sibeke inyawo egameni likaKristu Jesu waseNazaretha. Haleluya. Sishayela ugesi izandla njengoba usukuyiva. Haleluya. Isaphila watholi insindiso Nkosi Jesu mina ngibonga wena. Sizosho njalo manje. Haleluya. Haleluya. Isaphila